Esamba phambili indaba namuhla kulokoza inhlasi yethemba kweyamanzi ogwini iDA ifuna izimpendulo kwabakaHlodlo kanti ke luzophothulwa amaduzwe elomphathi eMdonini. Undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uSihlezi Kalala unikeze ngezithuthi zamanzi eziyisithupha nezimoto zokusebenza ezine kumkhandlu wasogwini kulandela ukushisa kwezithuthi zamanzi nezimoto zomkhandlu ezingaphezulu kweshumi ngenkathi kuqhubeka umbhikisho nokuzitapela kwempahla esifundazweni. uZikalala ke uthi umthetho awuthathe indawo kubenzi balesi sigameko kuba lokho kubuyisela umsebenzi okuhanjiswa kwamanzi kubantu basogwini. Usho lokhu ke ekhuluma neziko lezindaba le1 KZN TV enikezela ngalezi zithuthi kumeya wesifunda uSizwe Ngcobo. Undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uSihlezi Kalala uhambele isifunda ugu nalapho enikezele khona ngezimoto zokuthutha amanzi nezokusebenza ukulekelela lomkhandlu ukuba ubuyele esimweni njengoba wakhahlamezeka ngesikhathi kushiswa izimoto zawo zokusebenza ngenkathi kuqhubeka umbhikisho nokuzitaphela kwempahla. Inkinga enkulu ela ogwini inkinga yokuswelakala kwamanzi. Yingakho umasipala njengoba sisabhizi siwuhulumeni ukuletha ingqalazinda especially ukwenza ama-project amanzi lawa amakhulu. Umasipala ubone kukuhle ukuthi kufakwa ama-trucks. Siyakunqoma lokho. Siyakunqoma ukuthi nakho ukulethwa kwama-truck kungabi yinto esi-outsourcayo kodwa kube into eyenziwa umasipala ngokwakhe ukwazi ukuprovide amanzi umasipala ngokwakhe. uZikalala uphethe ngokuthi bazoqinisekisa ukuba bazolandela lolu daba nabomthetho ukuze abenzi bobubi babhekane namacala abo. Ukushiswa kwama-truck angu-8 yimoto engamaveni ezum-14 nezinye imoto ezincane namabhilidi kahulumeni. Konke lokhu kuyasiphoxa njengeprovince. Angeke sigcine ngokugxeka sizolandelela kumaphoyisa ukuthi ama-cases enzekile ayaphenywa abenzi balokhu babanjwe baboshwe. Kanti imeya kulesifunda ukhansela uSizwe Ngcobo uthi badumele ngalesenzo ngokuba kubuyiselwa emuva umkhandlu. Ukushiswa kweinfrastructure kahulumeni kusilethele emumva sibe sivese kade sineyinkinga zokulethwa kwamanzi. Mongacabanga ukusha kwama-truck awu-8 awethu kusibuyisele ekutheni kufanele ke manje siphinde sifune amanye ama-truck angaphandle ukuthi azokwazi ukusebenza ekuyinto ngokomyalelo esinawo kufanele siyiqede. Part of izinto ke ezenzekile ukuthi asithenge ama-truck. Ezindabeni ze1 KZN TV kube uSgananda ogwini. Umholi weqembu leDemocratic Alliance uJohn Steenhuisen uthi ke uhulumeni kuzomela aqinisekise ukuthi uhlinzeka amaphoyisa ngezisiza ezanele ukuqinisekisa ukuthi ayakwazi ukumelana nazo zonke izimo ezingezinhle eziqubuka ke emphakathini. uSteenhuisen usho kanjena ke ehambele estation samaphoyisa eBayview ngaseChatsworth ukuyohlangana ke nobaphathi bazo ukuzwa kuyizathu ezibanqinda amandla abakwaHlodlo kokubhekana nezibhelu ezibonakale ke ezinyangeni ezedlule. Emva kwamasonto amabili ubuholi bukazwelonke nobesifundazwe beDA buhambele imindeni eyathinteka ezigamekweni zokubulawa kwabantu endaweni yasePhoenix. Namhlanje bebese bahambela iziteshi zamaphoyisa ezimbili eziseChatsworth kanye nasePhoenix ngenhloso yokuyozwa kubaphathi balezi ziteshi ngokuthi yini le eyanqanda amaphoyisa amandla ukuthi angakwazi ubhekana nezigameko zokucekelwa phansi kwezitolo kanye nokubulawa kwabantu kulezi ndawo. Steenhuisen ongumholi weDA kuzolonke uthi bakubone kubalekile ukuqala ngokuba nomhlangano nabaphathi beziteshi zamaphoyisa ukuze bezothola umnyombo okuyiwona oveza ngokuhluleka kwamaphoyisa ukwenza umsebenzi wabo ngesikhathi ezibhelu zangenyanga edlule ngaphambi kokuthi kuphenywe ngomsuka wazo lezi sibhelu. Well, what we're here to do is to get to the bottom of what happened in the week that we saw the looting and the unrest. The President's already said that the police were unprepared for the scale of the looting and the scale of what happened. And so what we want to do ahead of the parliamentary inquiry is to get all the facts so that we can come here to the parliamentary inquiry with those facts at our fingertips to be able to start to address the root cause of why the police were not ready. We've already heard things about under-resourcing and the like. And the station has been very interesting. The two we visited already this morning. I've been deeply impressed by the Chatsworth station. I think that it shows that good leadership
can make a difference, and I think that's why Chatsworth's looting and burning and destruction was so much less than in other places. Kusenjalo obesephinde veza ukuthi uhulumeni uzomela aqinisekise ukuthi amaphoyisa aba nezinsiza ezanele ukumelana nazo zonke izimo nanjengoba kuyimanje kunembiye engaqinisekiswa esabiswa ngomvalela wezwe okuthiwa uzokwenzeka ngomhla ka-23 kuyona lenyanga yize undunankulu wesifundazwe ewachithile lo mahebezi osukwini la izolo. We now need to get to the bottom of how we resource our police services effectively, given the fact that unrest and this type of thing is going to be a cause for concern going forward. We're already hearing talk about the 23rd. We're hearing all sorts of things like that. So we need to make sure we're adequately prepared and that we use this opportunity to get to the bottom of what happened. Ustenayizene uthi kusasa uzoba nomhlangano nokhomishona amaphoyisa kulesi sifundazwe uKehla Sithole ukuxoxa kabanzi nokuzwa umuzwa wakhe ngezinto ezithe zenzeka kusona lesi sifundazwe. Waphinde wagcizelela ukuthi njengamalungu eParliament kubalulekile ukuthi ezinye zezinto ezenzeke esifundazweni saseGoli nakulesi sifundazwe bengazigcini ngokuzibona ezinkundleni zokuxhumana kodwa kumele baye phansi emphakathini ukuyozibonela nokuqoqa ulwazi ngokwabo. Tomorrow I've got a meeting with the police commissioner in KwaZulu-Natal to get his perspectives on it. I think it's very important as parliamentarians that before you go into committees, before you go into meetings, that you have the facts at your fingertips, that when you contribute in those meetings, you're able to do so on a factual basis, not relying on hearsay evidence or fake news that gets spread on social media. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV ngibika ngiseThekwini. Umoya womkhandlu uMdoni Sibongile Khathi uthi kulindele kuba umphathi kamasipala aqashwe ngokusemthethweni ke ngomfumfu kanti kumphathi izimali kulindele kuba ke aqala ukusebenza ngomandulo njengoba ke seliphothiliwe uhlelo lokuhlonza kwakhe. Ukhathi ke uthi ukuqashwa kwalezi zisebenzi kuzoza nezixazululo kwisikhalazo zokungaletha kwentuthuko kubantu okwenzeka umasipala uqhamuke nohlelo olukhethekile ukubhekaneni ke nalezi ikhalazo. Umeya kusho lokho ngenkathi kuqhubeka isithangamsa bezindaba emzinto oGwini oluseningizimo. Umkhandlu uMdoni uqhamuke nohlelo oluphuthumayo ekuletheni izidingo kubantu nakuba zikhona ezisohlelweni ngohlelo lokuhambisa intuthuko kubantu. Umeya kamasipala uthi bakwenze lokhu muva kokuthola izikhalazo eziningi. Kwebe sikwenza okuyi-service delivery turnaround plan sikwenze ngoba sithe uma sibuka sabona ukuthi kunezikhalazo eziningi kakhulu ebekhona ama-projects abevele khona besiwayisa emphakathini kodwa sasisiyabona ukuthi nosikhona isidingo sokuthi sithi chatha kwi-budget sibone ukuthi kuphi esingakwazi ukuthi sikulungise kakhulukazi nje indawo ebeyikhahlamezekile kakhulu imigwaqo yasemakhaya ama-access roads lawe kade siwenza i-regraveling bekukubi kakhulu isimo semigwaqo nakhona esithe uma sibuka sabona ukuthi no kuzomela sibuyele siyenze singakwazi ukuyenza manje. Kanti ukhathi uqinisekisile ukuba seluphothiliwe uhlelo lokuqashwa kukamphathi izimali nakuba kusalindiwe elokuqashwa kuka-municipal manager. Uma sibuka ngokwama time frames singabheka ekuthenini ngabo October municipal manager ngabe seqala uhlelo ke lokuqasha uCFO sesiliqedile ke lona nongqongqoshe sesiphendulile uCFO uyaqala ngomhla ka1 September. Kanti umunicipal manager obambile uBiyas uthi sekusebenze cishe imali engaphezulu kuka-70% eqinisekiseni ukuba lolu hlelo luyaphothulwa esikhathini ebekelwe sona. Kune budget uMdoni municipality otheme ubona ama challenges ukuthi sibhekene nawo around infrastructure kumasipala wethu wabona ukuthi awenze funding available through turnaround strategy oyefundwe ngemali ebalelwa ku50 million rands ukuthi from that budget yabese ke iyahlukanisa ukuthi enye imali izoya towards regraveling of imigaqo yethu esemakhaya njengoba ukuthi siyazi ukuthi umasipala wethu uMdoni wakhelwe indawo ezingamadolobha wakhelwe indawo ezisemakhaya in anticipation ukuthi njengoba iprogram iqale on the 4th of May sifanele ukuthi
kuthi kuphela iperiod ka6 months sibe sikwazile ukuthi siwaqede wonke lama programs. Ezindabeni zonkezeren TV kube uSgananda okwini emzinto. Unobhala wenyunyana yothisha isathu ngaphansi kwesifunda eRayot Makomanisi Mkhwanazi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uLindwe Mchunu uthi abanekeme ngendlela uhulumeni lesifundazwe ongayikhathalele ngakhona imfundo umchini ukuthi ke ukuhlalwa izikhalazo zabo kuhlanganisa ukuthi ke kwehliswe isabelo mali salomnyango kodwa kwezinye izifundazwe umnyango wezemfundo wenziwe wabaseqhulwini nobalekile umchini kusho lokhu ngesikhathi ke beqhuba imashi enokuthula ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezemfundo wesifunda iKing Cetshwayo edolobheni eMpangeni. Namuhla inyunyana yothisha isathu ngokuhlukana kwesifunda imasheli kamahhovisi alomnyango wesifunda ngokwehlukana kwawo kwesifunda ukuyohambisa ke uhlu lwezikhalazo lalinyunyana engeneme ngazo esikoleni kulesi sifundazwe ezinye zazo kwehlanganisa ungaholela kothisha abayitoho ukushoda kothisha ungaqasha kwabo ngokugcwele kodwa ke kakhulukazi ukwehlisa kwesabelo mali salomnyango kulesi sifundazwe ekubeni ke ziziningi izidingo ngemali esikoleni kulesi sifundazwe unobhala wesathu ngaphansi kwesifunda eRayot Makomanisi Mkhwanazi engaphansi kweKing Cetshwayo uthi lokhu kokutshengisa ukuthi ke uhulumeni akayikhathalele imfundo futhi ke sesiside ke isikhathi benalezi izikhalazo kodwa ke isisombululo asikho. Department of Education KZN sibe ne budget cuts ka 6.3 billion elidele ekuthenini njengamanje sinothisha that has more than 1500 abama substitutes ezikoleni abangakaze baze bahole kusukela ngoJanuary kuze kube yimanje. And bengaholile benjalo iDepartment of Education is declining ama approval kuma district offices ukuthi baholele hence sebevele sebewarendarishila ama services abo ofisho nga understandeki okuxhaphaza abasebenzi. Okwesibili izikole eziningi njengamanje KZN azinabo othisha emaklasini zihleli zingenabo othisha and izikhala lezo ayivalwa again ireason ile ye budget cut okuyiyona esikhala ngayo. Umchunu uqhubeka ukuthi ke enye yezimpendulo abayibheke ngabomvu ukuthola ke ukuthi umnyango ufike kanjani esinqumeni sokwephula kwesabelo mali nokugcina ke sekuthinteke nokwehlisa kwamaholo abo njengothisha. Uma ngabe khuywe budget cut bekufanele benze njengako Gauteng. iGauteng have prioritized education no health. So as a result lawo ma departments omabili awanayo huge budget cut kodwa la iKZN banqamele ukuthi bangenza 6.3 billion. And futhi sifuna iDepartment ukuthi siphendule ukuthi isikhona injalo ke budget cut ubalo decide ukuthi uma kune budget cut akuba amaholo othisha hayi ezinye izinto. Bukeleka ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14.89 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libo 20.59 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17.53 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe igolide lona libo $1,791.71 cent ounce kuthi wona ongahluziwe wona ube $69.51 umphongolo. Bukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Inkakha yomdlalo wasesiswini wayegijime ku-Golden Arrows uNjabulo Manqamo wanqoba ke isicoco se-MTN 8 naleli qembu ngonyaka ka-2009 ngenkathi ke behlulwa ex-Cape Town ngamagoli ayisithupha eqandeni uthi kuzoba ke umdlalo onzima kubafana besithende kuwandulela Manqamo njengoba bezobhekana neMamelodi Sundowns engagayelwa mphako. uManqana ke oyinxusa lalo mqhudelwano onxusa ubumbano kubathandi bezemidlalo bakulesi sifundazwe ukuthi ke besekele liqembu njengoba sekuyilona elimele lesi sifundazwe kulo mqhudelwano. Sekuphele iminyaka eyi11 iqembu laKwaZulu-Natal lagcina ukunqoba isicoco njengoba kwagcina ngomqhudelwano weMTN 8 owanqotshwa iGolden Arrows ihluli iCape Town ngamagoli ayisithupha eqandeni ngonyaka 2009 enkundleni Orlando Stadium. Omunye wabadlali wayekhona kulelo qembu uNjabulo Manqana nophinda beyinxusa lalo mqhudelwano kulonyaka uthi kuzoba nzima kubafana besithende njoba bebhekene neMamelodi Sundowns engagayelwa mphako kuwandulelo wamanqamo kulonyaka. Ukuthi Sundowns nayo imisela ukuthi sithathe lesicoco kodwa nabafana bayimisele ngibonile iArrows indlela edlala ngayo ukuthi kade imisele kule game ababedlala nayo neSuper Sports. So into engayisho mina iyodwa ukuthi le game eSundowns neArrows kuzoba onenhlanhla nje uzokwazi ukuthi athole ithuba akore bese kwazi ukuthi adefende kahle ngoba ne-Arrows iyakwazi ukukora yona ne-Sundowns iyakwazi ukukora kodwa lewo thula ama-team ayaconsider isikhathi esiningi. Lo mdlalo unxusa ubumbano kumaqembu nakubalandeli bebhola bakulesifundazwe iKwaZulu-Natal. Bukeleke nasi isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa.
Empangeni elizobalela amazinga okushisa u16 kuya 24 degrees, eThekwini u17 kuya 23 degrees, eMgungundlovu Ndongazibomvu u13 kuya 25 degrees, uLunde Mashona u14 kuya 26 degrees, eXhaphelmantente u11 kuya 24 degrees, Siphethe ngeFriday Filidi u11 kuya 28 degrees. Beke ngakho bese kuphathele zona osuku namhlanje, mina nabahlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo, ngimfisela ubusuku obuhle.